inkosi unyazi lwezulu. Kodwa mina ngizwe ukukhuluma inkosi uThingo. Uvala umhlangano wasekuthuthukeni inkonzo iqala. Yaze yayophela inkonzo. Kulokhu ukukhuluma uThingo nje lodwa. Angazi ukuthi sokwenza kanjani maNazaretha ukuthi uNkulunkulu simkhonze ngendlela yena afisa ngayo. Ngiyakhumbula udadewethu engixoxela ngobaba. Angizujula kakhulu ngendaba kaBaba ngoba inhloso yami ukukhuluma ngoShembe. Uthi udadewethu wayexoxa le ndaba zethu inyembezi. Bana bathi bachaza uBaba bethi ngokuyindoda nje eyinhle ithandeka ithanda nayo. Kodwa imisebenzi yayo yayingafani nayo. Uthi udadewethu uBaba wamthatha wamusa kwezinye sezikole kanti uzofika kuleso sikole bese yakhulelwe. Wathi nakakhuluma uBaba ngalesi senzo. Wabe sethatha omama babili, wathatha abafowethu ababili kwauye lo. Wathatha naye udadewethu esafunda isikole wabafaka emotweni base bayahamba. Wathi umntana ngifuna ukuthi uyongikhombisa kulomuntu okukhulelisile. Bahamba nodadewethu waze wafika wamkhombisa ukuthi nawu lo muzi walomuntu ongikhulelisile baba. Wase yafika uBaba wathi ingane yenu uyenza ukuthi nokuthi ucela izinto zami. Base bengayinaki lento kulomuzi ngoba wakukhalile nasekhaya. Baba ngamazi uBaba ukuthi uhlobo njani lomuntu. Khona lapho engiya khona. Wasethi hayi ngoba aniniki izinto zami. Le ngane yenu ngihamba nayo. Wayithatha ngempela wayifaka emotweni. Ngikhuluma ngento eyenzeka ngempela. Eyenziwe uBaba ongizalayo. Bathi laba behamba la endleleni uBaba wadinwa kakhulu. Waba sekhipha isibhamu eseyidubula lensizwe idubulela khona le motweni. La motweni kunamakhosikazi akhe amabili. Kunengane zakhe zabafana ezimbili. Kunodadewethu Ukhulelwe ingane yalalisona libulawa uBaba njengamanje. Uqabu yathetha udadewethu uthetha ingane engesenayo uyise ubulawa umkhulu wayo. Hayi umkhulu omncane, hayi umkhulu omdala, kodwa umkhulu wayo phambi kwakhe udadewethu ebuka. Hayi ukuthi waqoqelwa. uBaba wakwenza phambi kwakhe usisi ebuye ebhekile. Uthi beqhubeka uthi ngaquleka ngapha phambi esibhedlela. Sesiyakholwa ke thina singamaNazaretha. Uyabona lezangane ezimbozile lapha. Ayikho into uNkulunkulu uShembe unyazi lwezulu akayithanda njengazo. Mawuphazamisa zona azi ukuthi uphazamisa uthinta isihlalo sasezulwini. Ngoba iningi nazo meke zakhuzuka. Ayivamisile ukujika ziye ngale emva kaMkhokheli. Iningi nazo ziyahlumuka. Ungabona udadewethu begcwele lapha nje emva kaMkhokheli. Iningi nabo baphendukile. Iningi nabo baqoqa uShembe. Imvamsa bakathi wakhuzula le ngane ivele ihlumuke. Abanye baba bazofunda la. Ukuze bevuse imizi, maningi amantombazana avusa imizi. Uma ngabe wena uyilahle kanjalo. Mase yahlumuka le ngane, wena uqhubeka usonto uzunikwa ngisho inkonzo. Uthi umzali wale ngane oyihlubulile, mawuqamba nje abashumayeli bethi funda umbhedesho, avuma thini? Uzavuma thini? Nangikhona kwenye indawo ngicabanga ukuthi wayekhona uBaba uDumazane. Kuleyo ndawo uthi omunye uBaba uSibamba umbuli ingane yami nansuka. Uthi sengikhulume kaningi naye. Ngimcela ukuthi ngicela unginike nje imbuzi. Ngigeze igcele kaBaba imbuzi, ngikhuluma ngembuzi.
imbuzi akaza kwenze kuze ngikhuluma ngento eyenzeka eminyakeni mhlawumbe ecelela ko 6-7 akaza kwenze ngembuzi ubaba wakwenza akwenzayo ke wayingalona iNazaretha kodwa bekwenziwe njani esontweni ngami nawe ngoba bakhulumile abagotshwa ukuthi wathi uNkulunkulu akuthinta leza ngane angiyokuhlangana nayo ngisho nawe lizayo athi umuntu hayi ngenza iphutha hawu inkosi uthini lo ikhona ungayiphulelisa inkosazana ngephutha cha shuta khona hayi inkosazana yonke bese kufanele ubhekane nemphumela yezenzo zakho suyaqala wena usuyazazi ukuthi wena awusebenzi kawunawo amandla noma umshumayeli kuthiwa hayi hlala ngaphandle kwendoda ngoba uyayazi into oyenzile la uyashintsha ithempeli uyokhonza kwenye indawo uyosabatha kwenye indawo akucinge ngocingo hawu mzakwethu ngalahleka lo sibanibani la athi hayi ukhona lana ade phethe inkoza sekusena akashaya uyabuza hawu unaqala lo emuva ngoba Nazaretha siyaya ezulwini siyaya konke okwenzayo uShembe uyakubona ubengikhombisa nje mina uNkulunkulu ukuthi uyangibona konke engikwenzayo ukangikhombisa lesiqu sakhe ekhuluma nami engikhombisa ukuthi wena mfana kaNtanzi yonke into ayenzayo ngiyayibona ngoba umuntu nomuntu umona uyathi ngifihlela amaNazaretha ngoba ngitshela ukuthi uNkulunkulu angibona mina wangikhombisa ukuthi uyangibona sibaningi bangcwele ngicela ukwehlela ngezansi cela uNkulunkulu ayikhumbule yona le ndoda lengikhuluma ngayo ngoba ike yafika kimi iboshiwe ubaba ngiyamazi ukuthi uboshiwe ngiyakhumbula ngixoxela ukhumalo wathenga ubaba wakho unenhlanhla ngoba akayanga isogwini uboshiwe ngoba ngangimxoxela nje ubaba kwakuyinkinga umuntu wayeshayisa umoto wayeshayisa umuntu ngemoto aphinda umshaye khona eqeda ukumshaya wayenjalo nje ubaba sizalwa ngamadoda anjalo inkosi kusise elizweni